Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nisithemba nezingane zesithembu. Hey guys, yinde. Yabo manje lento eyenzeka kuthando nesithembu because banozi world born. Baku-Star Life. So thina siyaqhubeka. Ngoba ngithela siyayibukile le TV show yabo and ezinye izinto sisayikhumbula kahle. Before nonke ni-attack umayeni ngizocela usilime kancane ngoba sine-episode la uMakhumalo ebize khona umayeni umbizeleni ukuzomtshela ukuthi asikwazi ukuziba indaba ka-number 5 as if into enga-exist ibe ikhona, right? Angithi phela manje kuthiwa uMakhumalo doesn't owe Mayeni anything. Same thing applies kumayeni, but uMakhumalo uyiqalile. Mina ngifuna ukuthi into uma uyiqala uphinde uyiqede. Mazikhala ngapha zikhale ngapha. Ngikuleyo nto ke. Enasho ngathi kule season because banalo buzi world. Ekazi ubuzi world ngixoxela ukuthi into enjani. Kula ama shows akuzi world ke kulahleka ingane. Noze nibuka ama episode awu50. Lengane ilahlekile isemva kwendlu. Kodwa bayitholi. Uthando nesithembu ku season 8 bafike nento enjalo. Kuzi world kuma shows akhona kukhala umuntu kwenye iroom endlini eyodwa bagijime bayofuna umuntu egate kodwa bekhala endlini. Uzi world ke lo angikho ke kuzi world ngilana mina kuthando nesithembu ngiqhubekana lento abayiqalile. uMakhumalo esawu deputy husband. Because ukuba u-deputy husband kwenzakalani ubefika uMakhumalo umseleko alethe into etafuleni ayikhulume namakhosikazi awalinde futhi kule meeting ukuthi ephawule eqede. Umseleko sebonile ukuthi amakhosikazi awaphawuli ayivale meeting. uMakhumalo ke eceleni athathe same meeting ayilande kumakhosikazi efuna ukuthi unkosikazi uthini. Wathi umayeni mina lo mseleko sayazi into esikhulumile yagcina uyazi ukuthi kwenzeka kanjani nizivumele ngakho etshela abantu uMakhumalo wasiphela uMakhumalo cha ke shibase asikwazi ukuziba into senze ngathi ayikho ibe ikhona. Wasithi ke umayeni kuMakhumalo bengazi ukuthi kanti ikhona kwaphela ngenze ukuthi usukhuluma wena une information. Wathi phela uMakhumalo kudala ekhuluma ngendaba ka-number 5 yangithi uMakhumalo bize umayeni babephuza itiye futhi lapho kwakubanda. Ngizonifunela le episode ngikhombise izolo uma sekunenye meeting ebizwe uMakhumalo. Angithi uyazi umayeni emqondweni yakhe uyazi ukuthi akusiyo into estrange ukuthi uMakhumalo ukhuluma ngo-number 5 ozolethwa emzini because uMakhumalo usupportive. Angithi benomacele angithi noba umsele kwazi wathi nje mayefika u-number 5 uMakhumalo uzokikiza. Umayeni usebuza uMakhumalo ukuthi uyazini ukuthi ulotsholiwe akasenayo impendulo akamphenduli. Into uMakhumalo atheni uyibizele i-meeting uyibizele ukuthi umseleku akadle ukudla guys ngicela ngixolela ngi-toxic ngiyazazi futhi mhlawumbe mina ngi-toxic ongaphezulu ngidilize mhlawumbe ngiyazazi into engize ngenze angincithezi inonsense nje kimi mhlawumbe uzoba ngakuthi ngihlekiswa yini ngihlekiswa ukuthi umsele kuna-50 before aye esibhedlela kushona lamakhosikazi ukuthi unoshukela. Already bayazi ukuthi ke udla kanjani ukudla okumfanele kube ngalezo zikhathi ke zokuthi uyantshontshelwa. Manje meeting yokuthi ubuseleku akadli ibreakfast enjena hawu kuthiwa umseleku lamakhosikazi wabona everyday sizwe ngayo. Umayeni ke ogazi umayeni ke bengithi akanike uKevin Cash akabuyisela ifoni. Umayeni i-meeting ikhulunywa ukuthi umseleku uzodlani kanjani wavela ukuthi umayeni ake nibheke la e-WhatsApp status yakhe ithini. It's a status or status whatever ke leyo. Nkosiyami
ngicela ukutshela ukuthi babhekile kumafoni. Mina yazi ukuthi ngichazwa yini, akayihlebi lento. Angithi laba abanye basibhora ngokuthi baya ngale. Uma yena uhleli lapha phambi kwabo abamtshele nabo njengoba ebatshela, uyabakhomba nabo bamkhombe ulapha phambi kwabo. Athi uma yena ngicela ngibheke ukuthi ubhala ukuthini. Ngazi ukuthi imithini nami ngisazophindela ngoyifunda. Waqeda wathi uMayeni uthi lento uyithole kumamkhulu. Umamkhulu ilo ohlele eduze kaMayeni. Guys, bamagwala ngaleyo ndlela. Akusiyo inhlonipho ngoba kube bekuyinhlonipho bebengeke bekhulume eceleni lento abafisa ukuyisho. Abayikhuluma yizwe ayiphendule ngoba uMayeni uphendula lana manje into eshoyo. Akajikelezi. Uma ekhumalo siyazi ukuthi umkhombelani, umkhombela ukuthi wathi u-delusional. Futhi umkhomba nje uyamhlokoloza naye ngendlela amhlokoloze ngayo. Kodwa guys, yabo la sebebheka khona amafoni beyofunda ngasayi. Ayibo, lalela, angizukumcasukela uMayeni ngoba ngeke uzuze u-understand ngale ndlela nami ngi-understanda ngayo. Futhi angifuni nawe u-understande ngendlela yami ngoba iyeyami. U-part 1 la kodwa uMayeni le season eyakhe nje. Wathi ngicela ngibheke ku-WhatsApp wakhe manje. Imithi ngicabanga ayibizwanga wuye. Manje uyabona ukuthi kule meeting kahle kahle lento le abizelwe yona ayikho. Sebatshela ngalena khona ukuthi fundani uWhatsApp wakhe. We guys, also ke yini pho bephuthumile ukufunda ku-WhatsApp ngoba phela uhusband wabo lo ngempela bebengazi ukuthi ubhala ukuthini. Hayi yabo le season le bekungakuhle ukuthi bebengafuni ezinye izinto amanye amakhosikazi beke besinike le version yaMayeni kuphela kuze kuyoqedwa because khona lento eyenzakalayo. Yabo lo othi uma ngwabe ungene ngaphakathi kaMayeni yemadade ngikutshela ukuthi nami ekuqaleni ngesikhathi uMayeni ethi uyahamba kanye noMangwabe ngangitshela ukuthi uvimba lengozi kanti lento wuyo ozoyenza. Ngangitshela ukuthi mina yabo lezi inkinga ukuthi umuzi nomuzi uneyinkinga unezinto zakhona. Le reality esingayazi esingesize siyithole. uMangwabe mayehlehla kungenzeka kube khona lo ozovela ebe anonymous mase siyathola yonke into. Kanti uMayeni uzovele aye lapha kwi-therapist. Kuvele kuthiwa ifoni ibeke phansi ukhulume yonke into njengoba injalo. Lapho akusiyena ogulayo. Kugula lo okhuluma amanga, ohlobisa amanga kahle kahle mawubheka. Ngoba uMayeni akakhulumi amanga ngento eyenzakalayo. Ukhuluma iqiniso lento akuyo njengoba nje eshona kumsile ukuthi ungambulali uMpumelelo. Already kusembulela umsile kuMpumelelo. Mawubuye ukusisa ngeso lokuba mdala, ungabuki ngeso lokuthi i-TV show lamakhosikazi akwi-competition njalo njalo. Ubuke ezinye izinto uthi hayibo. Le ngane le iyabhayiza kodwa ayiboni. Siselapho ayikho into engihlekise njengokuthi bawabhekile amafoni. Hayi Mayeni naye, hayi wenza kakhulu the season. Kodwa-ke ku-right ngoba phela sisala senayo into yokukhuluma. Ngiyeza no-part 2. Wegazi ngigilekile nginefoni engayazi ukuthi yenze njani. Uma ngithi ngiyayicisha angiyazi nami ngizoyifunda. So ningibekezelele kwezinye izinto kuyisiphithiphithi nje nesikhathi asivumi kahle. Bye.